kwimpucuzeko babukeli yoze kusesila namhlanje. Nginiphathela umama la ngifuna ukuzwa ukuthi ulethwa yini kwimpucuzeko. Sawubona ma. Sawubona nkosazana ngiyaphila. Awu-introduce ubani uphuma? KuMaZulu Dladla ngiphuma endaweni yaseZulumofu esigodini sakaMakhanya. Siyakuzwa. Ulethwa yini kwimpucuzeko? Yini ekuvusile kaMakhanya? Ngumphathi kamasinamuvu amasha iqembu. Umphathi wamasinamuvu amasha. Yebo. Ithini kumasinamuva yini impucuzeko? Impucuzeko isho lukhulu ithuthukisa amaciko namakhulu asekho namancane iwona layo athuthukisayo. Siyabonga ngoba iletha imisebenzi kakhulu ey'nganeni zethu. Yebo. Isinamuva like ilethe liphi ushintsho kwigroup yakho? Impucuzeko ilethe liphi ushintsho kwisinamuva? Hayi ilethe kakhulu nokho noma singakabi kakhulu emgangathweni kodwa amasinamuva enza kahle kakhulu endaweni ezihlukene enza kahle kakhulu nenhlonipho futhi engiyibonayo. Yebo. Kukhulisa nenhlonipho kuba kwimpucuzeko. Yebo kunjalo. Hayi sibonge ma sibonge. Yebo.